Ikhono lami. Ikhono lami ngaphuma ngilifumbethe ngezandla esibelethweni sikamama ngaliphiwa ngumveli nqangi. Ukhaya izinkondla ngikuncelanga ebeleni kepha umhlaba ungibonisile ukuthi ukuloba izinkondlo kuyamduduza odabukileyo. Ngithe ngisalibhekisa ezinkondlweni ngoba bathi kunokuphila kuzo. Ngezwa isililo sezimbongi uma ngithi ngiyalalela ungafunga sihlanganisa iculo. Ngimbuzo wesifazane owayehaya izinkondlo. Ngithi imbongikazi kwenzakaleni ngoba sikhalela phezulu esakhe isililo. Hangiphendule athi thina sasihaya izinkondlo ezinqoba ukufa kodwa ukufa kuthatha bona labe sibathandayo. Ungizwa nje ngikhalela phezulu. Ngikhathazekile ngentsha yaseningizimu ngoba bayishaya indiva indaba yemfundo. Nalekusasa eliqhakazile engilibona kubo engathi liyothola isizukulwane esisha ezizayo. Izimbongi zinekhono lokuloba izinkondlo. Zikwazi ukuhlanganisa amagama nangalezi nyembezi enizibonayo. Salusu hamba ndodana kungabi ithini esikubambezelayo. Kulaba abakhalayo uzubaduduze ngezinkondlo zakho ozilobayo. Kulele kunye sibaningi kodwa abekho abavusanayo. Mina kangazi ngizoniduduza kanjani ngoba ngiyabuzwa lobuhlungu enibuzwayo. Ngibonga umdali ngezinsuku zokuphila ngoba ikhono lami ngaphuma ngilifumbethe ngezandla esibelethweni sikamama ngaliphiwa ngumveli nqangi. You're tuned into E21 TRM podcast.